Umdonsiswano obewugqamile emaphuzwini okuqophisana enkantolo namhlanje ukuthi ingabe lolu daba bengafanele yini luqulwe kwenye inkantolo. Ohola ithimba elimele umengameli wezwe ukholwa ukuthi noma ngabe izigaba zamandla ezinkantolo zimi kanjani, umengameli Ramaphosa unelungelo eligcwele kunikela inkantolo uma ebona kunyathelwa ilungelo lakhe. The whole jurisdiction is about power. It's about whether the legislation allows the civil court ever to find itself enjoying the power to determine a matter which emanates criminally. Abameli baka Jacob Zuma babona sengathi umengameli wezwe ukakamelile njengoba bekufanele ukuthi lolu daba lusingathwe kwenye inkantolo. Even if this was the criminal court, it's premature because the statute that governs this type of proceedings says when the issue of title to prosecute should be raised. And it's very simple. Section 106 says it must be raised when the plea stage is reached. Uzuma ufuna ukushushisa umengameli Ramaphosa umsola ngokuthi wehluleka ukuthathela inyathelo zomthetho umshushisi uadvocate Billy Downer okuneyintsolo zokuthi waphutshuzela abathile eminingwane eyimfihlo engesimo sempilo yakhe ngaphambi kokuqulwa kwecala lakhe lenkohlakalo neliseyithebeni zenkantolo ephakeme eMgungundlovu. Lolu daba lizoqhubeka nakusasa enkantolo. There's an issue around the definition of accessory.